Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela baba wesizwe bawujabulile ufana umhleje yakhe umzulu amancekisa ngisolo futhi angixolisa. Namhlanje seseThekwini ke la sikhona sithatha ithuba ukuthi njengoba kubanda kunjalo kodwa soqhubeka gqoke ukotini sigqoke hayi ngeke phela uye ukotini mhlawumbe hayi into usozayeka le. Ubaba udokotela umela lapha ndabuko ngisebenzele ebuilding to Nedbank House building. Ubaba udokotela uthi namhlanje sithatha ithuba lokuthi sinikezela izinyanga zaseMpumalanga nje impumalanga nje kuphela esizikhangisa this time as from next month sikhangisa ezase Johannesburg nakhona sibheke eJohannesburg ngoba nesobathola abazinyanga ubani sobathola eJohannesburg abazenyanga ngiyafuna ukuthi ngibavukuze bonke ke eMpumalanga Ntshonalanga ngeningizimu ngoba ubaba wesizwe kuba udokotela ufana umhleje yakhe hlala mlo namhlanje ke sifaka inyanga ke sibiza ukuthi umakhonya ezizweni ake sibone ukuthi sizomthola yini lo baba ezokwazi ukuthi asichazele ukuthi njengenyanga uma lapha ndabuko wenzani ake simfake ke ocingweni sibone ukuthi umakhonya ezizweni uzotholakala yini uma engatholakala futhi sizobheka abanye amakhonya eNight Club lona kuthiwa makhonya ezizweni. Baba udokotela baba wesizwe bawujabulile baba sicela usikhulumisa nobaba umakhonya ezizweni inamba yakhe ithi 0766459823. Ukhuluma naye makhonya ezizweni inyanga kaMpumalanga eMpumalanga. Sikhuluma nawe nje ukuphi nendawo useThekwini useGoli ukuphi nendawo? Baba abantu bazofisa ukwazi mesikhuluma ngomakhanya ezizweni sikhuluma ngobani ubani ubaba isibongo khuluma ngoMasina waseMbombela baba abantu bazobeqala ukuzwa kuwena yini abantu abayizela kuwena basebezokwenzani uthini kubantu nje uthole lethuba leli emkhulu ukuthi abantu abenza ngokuthi basondele abantu abadinga usizo lwemali bazothola lapha kumina mkhulu inezinto ezinamandla ezidonsa imali mkhulu kuya ngayo lento efuna ekwaziyo ukuthi ngifake ezemfuyo yakho esegcikeni yaziyaza lowo muthi wadlisa leyo nkukhu nenkukhu iwahleze uyisipunikeza nomuthi lo uyidlisa noma nje ukhala kwayo imali yazigcina kulo ukhala kwayo uyangena kulo noma yinja noma ngabe ngendlela uzokuyela ngani phinde ngibe lento ufuna lokho ufuna into ungasayi izinto ezijulile inawo lezo zakuwa ngamaleveli mkhulu nawe uthi ufuna into yakho uzokhulumisa wena uyeza mkhulu kodwa indlela esebenza ngayo manje umuntu uthi I think ukuthi therapy ukhuluma ngomuntu kumele end appointment after imali ethize oyasondela ke ngoba lezi zinto zijulile kunezigudo kumele ngiyenze before umuntu efika uyabona awumane ufike nje wathi ukuthelela efamasi izinto ezijule kakhulu sekuphinde ube nenye esingayenzeli egcekeni hamba nawe esiteshini ukhathele izinto engizokutshela zona nakhona lapho uzokwenza appointment ofaka imali ngenza lemigudo yakhona ngendlela yakhona kodwa imali uzoyithola uba nawe uthi umuntu wamathenda uzowathola amathenda nawe uthi umuntu obhizi ngezinto zokubhembula noma ngabe yini obhizi ngayo imizamo yakho ngikhuluma ngento eziphilayo manje ukuthi ukhona amadoda asizayo amadoda anesibindi mkhulu makhonya ezizweni baba udokotela uzofuna ukwazi ukuthi umuntu loluphi usuku obuye ungatholakala ngalo mhlawumbe usenkonzweni mhlawumbe usemsebenzini uphuma ngo4 emsebenzini mhlawumbe uyicleaner ubamba imopho kwamanje usayimisile kwanaka ungena ucingo uthini baba ukhuluma ngitholakala ngaso sonke isikhathi Monday to Sunday ngiyatholakala umuntu nje angifonele amamanathele ngathi uze ngoba ifriend store la uyangifonela ungazithi ukuthi uzozanini ufuna into kanjani isaqala siyakhuluma ke ungasenza ngitholakala noma ngathi isikhathi baba udokotela baba wesizwe bawujabulile ufana umhleje yakhe sinika inamba ke hlaba zokuthola kuyona abantu ngikho inamba yami u076 645 9823 Nela MTN atholakala kuWhatsApp manje ngoba kufuna
ngifisa ngenze contract manje basagcina la empilweni sathola WhatsApp kuphela ku-073 073 702 ya ina mkhulu. Ubaba uDokotela baba uSisi bawujabula ufana umhleja kahle umzulu amancane sisibonga kakhulu kade sinobaba uMakhonyezi izweni endaweni yaseMbombela Nelspruit siyabonga. Ubaba uDokotela baba uSisi bawujabula ufana umhleja kahle nomlungu umzulu amancane singithi mina lenyanga inyanga kaJune inyanga yabantu abasha but exizofuna sikukhulume it is said lo June 16 esiya kuona owes30 kwi democracy sokhuluma lo dlama iminyaka yodlama owes30 lo June 16 sesikhuluma ngawo usube no president akade ku Mandela Tambo Zuma Motlane Cyril sebe u5 o president kulabo June 16 esinabo angazi noma lo June 16 usekhalendeni uma usekhalendeni wobani mekhulwa ngeyouth kukhulunywa ngeyouth ekuphi ngoba lo June 16 esikhuluma ngasebe u30 it's been 30 years since celebrate June 16 with youth epoor every day. I understand youth by far ayisebenzi youth by far qualified without experience without jobs to ascertain youth by far inama degrees like attorneys or doctor, or teacher, political scientist, agricultural scientist, they are all out of work. They are abasebenzi. Kulo 30 years, what we as adult, because a parliament majority by far abantu abadala, what are we planning? What are we molding for this youth generation is now? And 30 years, ku regime yethu thina njengabantu abamnyama. Liva lona ukuthi banobusa kodwa kusala abantu abamnyama babusana yini esesiyenzile why we got so much poverty ku youth lento akaze sizibuza asinalo ibank nje ekuthiwa lela bank awubank uma ungaphezulu kwa 35 years liyakhelwe iyouth kuphela live let asinayo iproduct ema-bank awu4 eSouth Africa ekugazethed ukuthi le isupporta intsha ngayonke indlela could be angifuni ngokuthi ama NGOs nomsaka nazwala ngifuna na iaccount othi uma uyivula yakhela ukuthi le umuntu osemusha inama benefits if uswipe ngale card kwenza ukuthi if wenza ukuthi kwenza ukuthi we don't have all that we don't have sinentsha thina engathi mesiyivulela iaccount yayo ebank sithi intsha mandatory abazofaka 10 rand per person lelo bank lelo within 1 year lingaba nemali eyenele o1 billion okusiza intsha to start any informal business not any informal business like ukuthunga icathulo ukushisela imoto ukugunda utshani ukubiya imizi yabantu ukutshala ingadi startup car wash singakwazi ukuthi sibe nalo intsha ngibala u10 rand ngamabomu 10 rand per person kuyo yonke lento engasebenzi sibe nalo lolu bank lentsha kuphela anyone who's 0 to 35 years aphoqwe ukuthi come and deposit 10 rand la within 1 year we can accumulate 1 billion and above next year we do the same thing within 5 years we could have 5 billion just reserved for abantu abasha angazi ukuthi okwenza ukuthi i-vocabulary yentsha ingabafikeli lonto ngoba abantu badala banawo lo vocabulary but they are not applying effectively sinenje poor sinenje nama data bathenga ama data labantu bathenga i-airtime ekucosta more than 3 billion a year intsha combine imali abayispenda on airtime and other stupid things intsha holistically entweni zokugqoka they spend almost $500 million entweni zokugqoka bebe bengasebenzi kulabo 350 ababaholayo if bengayeka uhola 350 bahole 340 kuthatha u10 rand ufaka ngapha within 1 year uhulumeni angabakhipha ku 350 project because ngabe sebe liberal sebe independent unless uhulumeni engafuni ukubona isovereignty entsheni engafuni ukubona into iba independent on its own because we need intsha to stand on their own feet
asikwazi ukuthi singathola ukuthi intsha yethu izohola 351 no abahola 340 kuthatha 10 rand ungene kulesikhwama lesi within 1 year kulebo 1 billion kuthatha lo 1 billion bafika baqasha ama informal businesses mina kwami ngikundela utshani ngeke ngibale yonke imizi emgababa nje 1500 imali yokugunda utshani emgababa every month bagunda utshani unless kubusika every month bagunda utshani ubale labo 1500 times 10 each is 15000 usabala leyo nto ngiqalele phansi 1500 times 10 bala yasiyakho veza ukho serious sekubotha ukho serious asikhulume ngentsha engenzeki lutho kuyona sinentsha eSouth Africa ezibona ukuthi imajority but intsha ayithathi advantage uba imajority sikhuluma ngentsha thina engakwazi ukuvula iqembu lezepolitiki ekuthiwa YPP Youth Political Party leyo ntsha leyo ingavula iYPP yabo kungaba i-political party yokuqala eAfrica ingaba iqembu lokuqala eAfrica engalwela inkululeko kungaba iqembu lokuqala eAfrica elizalwa ngoJune 16 kungaba iqembu lokuqala eAfrica engeke likhulume i-dinosaurs politics njengamanje sinamaqembu ezepolitiki akhuluma an ancient politics engasaba affect abantwana aba1994 engaba affect inhlobo ngikhuluma mina ngeqembu esothi mesikhuluma iqembu lingakhulumi ukuthi akunationalize amabhenki nemhlaba because they don't know how to handle even one bank intsha ifuna ukuhlala emakhaya how come we can nationalize umhlaba engafuni ukuhlala khona intsha ikwazi ukukhuluma intsha ikhuluma ngokuthi we must have Wi-Fi connection complete everywhere for free intsha ifuna lokho kunezinto ezibambe intsha ngothothi manje abanalo i-data network ayikho ubona ukuthi lo muntu omusha ingqondo yakhe ivuthwe indlela esongiphathi akakwazi ukukhuluma nabantu abangaphandle komhlaba intsha must stop sleeping because in Japan when you sleeping they're awake I understand ukuthi eBeijing isitolo khona uvuka ngo1 ebusuku uyothenga i-airtime ezantsi uvuka ngo1 ebusuku uyothenga amakhondom ezantsi ngo1 2 ekseni uhamba ekhaya washe eJapan hayi ukuthi kuzozo kuvalwa upick and pay khona uvala nabayazi lonto leyo banama automated shops mengukuthi wena awafuna ama convent banama automated la ufika yonke into is robotic intsha it must stop sleeping now abalala endlini wena ngena kwi-data yakho ungene usebenze there is more kwi-internet ongakuthola beside ukuthi ubuke ithombe zocansi uhleka ama-video abantu ko-TikTok yonke lento yomsangano uphenduke ube yi-comedian uyayisanganisa nje lapha asikhulume ngentsha thina engathi mingayavula iqembu lalezepolitiki ilwele ama-grounds abo fairly badimande ukuthi we want to make it mandatory anyone oqeda umatric akavuli account ebanki afake 10 rand anyone ongaqedanga matric akavuli account afake 10 rand kulela bank so that lelo bank eyel nga generate 1 billion lingawasaphasa lama dinosaurs banks esinawo by far likwazi ukuthi lifande ama project abantu abasha because abantu abasha are the one that is oppressed by dinosaurs politics abangasathi abantwana ukuthi batshela Robben Island abanye abazobona uthatha nje we-Fryhead ufika uvusa umntwana omusho 98 imbuzi iRobben Island engalapha angathi ukuthi angazi ngegola ngazi uzokutshela kahle ukuthi umntwana waseFryhead utshela ngazi ayigola ngazi kahle kodwa bathi ngapha ngako Johannesburg yabo ngizama ukubheka ukuthi ipolitiki esikhuluma ngayo njengamanje abayazi labantwana futhi bona isabasebenzeli njengamanje ngisho ukuthi abantu abasha now they must stand their grounds firmly and take what belongs to them and abort and vomit out dinosaurs politics and apply izinto eziba affecta manje into eziba affecta akwazi ukuthi singaba nabantwana abasha abaneka ngaka abana yonke imfundo nama skills zonke kodwa still they know little about chatbox AI. I repeat, sine youth namhlanje does not know anything about chatbox AI, artificial intelligence. Once abantwana baba influence kwi-AI ithwebha bezobona ukungena kwinkululeko yangempela kade bevese beyidinga. That is what they needed because artificial intelligence has made things very much easier.
lento umuntu obuyifuna ukuyiyela ebank awusayiyela ebank uyilungisa endlini le loan obuzoyi-applyela ebank uyi-applyela endlini lento ukuvuselela ilicense uyenza endlini. That is part of AI. That is part of AI. Why can't we apply that? That can't we apply? Awusakwazi manje ukuvuka uthi uvuselela i-disk uyobamba i-queue lapha na-license office. No, you do it at home. You do it at home. Engisho ukuthi ake sifake lo mqondo we-chatbox AI, artificial intelligence. Ingqondo yobe yethu we cannot avoid ama-Uber. Sithi soqhubeka sihamba ama-meter taxi because i-technology ithatha over kuma-Ubers. Engisho ukuthi nathi ke if intsha ifika i-AI they must take forever. Angikutshela nje chatboxai@gmail.com yaba lo email address. chatboxai@gmail.com yaba dokotela. I took an advantage no ngiyithatha le email. It is my email address. Chatboxai, it is my email address. IA Chatbox, it is my email address. Sengiyithatha yonke lo dinga kumina. Why can't you do the same thing? I'm 50 years plus, but I'm overtaking nina ngoba nena into yenu lethina siyintshontshayo. And this is okubuye sizonidayisela ngayo i-product. Siyacela nje. Thathani enidinga. Marry yourself with AI. Marry yourself with robotic and coding. Marry yourself. Code new things and sell the product that you have coded. We need to buy your concept so that we can use it. Baba dokotela baba sesibawujabula mfana Mhleje. Ake ngikhulume lento. Baba dokotela umfana Mhleje ke Mzulu amancengisi. Ngakhe lana isilwane sokusebenza. Sikhona ke manje isilwane sokusebenza. Muthi nje ufuna into yokusebenza baba dokotela uthi no. Ngingakunika nje. Ngikunika wasona. Umuntu omusho njalo ngikunika lento ngishoda lento uma uyithatha angeni umuntu kuleyo ndlu uma uyithathile uzothi uma babudokotela usho ukuthini uyazi abantu abasha namhlanje ibona bahlele emzini emikhulu emakhaya abasebenzi uhlala nogogo nomkhulu uselethu baba wakhe usegoli uma wakhe washona kuselena nogogo but izindlu ziningi kunendla angakwazi ukuthi umethatha lento ayifake lapha yana simnike le nto mase sekunikile uzoyiphekela ukudla uyifide uyihambisele ukudla lokudlayo but ungakufaka usawuti and futhi ungayifaki inyama uyinikezele idle lento imisiyenza lento oyifunayo. I repeat, yenze lento oyifunayo. Angikuveze lokho umuntu omusha oze kubabudokotela stop wearing your cosmetics and any expensive ebusweni because uma ufela kubabudokotela uzofika uqonywe. Kufike kufaka esifuthweni mina ngigqome. Angidla nje kufike kufaka esifuthweni ngigqome in order for you to prosper. Funa sikugqome sikhiphe lento ekuvale ukuthi uzobe njeni. Think about it. It is not your fault to be poor. Babudokotela babo sesibawujala umfana Mhleje ke Mzulu amancengisa ngisolo futhi angixolisi. Siyabonga. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubabudokotela indlondlo kwezokwelapha.